kuyinhlobo yokuqubuka. Baningi abantu baba nokuqubuka kokuluma ngento. Omunye athi kade ngigijima nje ngiyaqubuka. Hawu mengiqeda ukugeza ngiyaqubuka. Nelanga liyangiqubukisa. So yinhlobo zonke lezo zokuqubuka, okay? Mhlawumbe ifike ngangena ngoba ngiyazi khona osematekisini manje noma impolompolo sethi hawu mina ke loyo menge ngajuluka nje lapho ngiyaqubuka because khumbula ukuthi umjuluko wakho mamlady D unosawoti, umjuluko wakho uneurea lento kumchamo. That's why umjuluko wakho kuba netaste also ngathi umchamo if uyawutaste. Yeah. Okay, so kokubili lokho kuyakwazi ukuthi kwenze ukuthi umzimba wakho ukuthi ulume isikhumba sakho, okay? But also umuntu ojulukayo kakhulu kwesinye isikhathi umjuluko usalela ngaphakathi. Also that is why komunye umuntu oba ne rash uvele abe ne rash ngathi iziqu zakhe zoboya ngathi ziqumbile kakhulukazi la kwingalo yakhe umuntu yazithinta la kwingalo phakathi kwengalo kwegxalaba nendololwane uthola ukuthi isikhumba lapho si rough abona angathi nje silento kusine gravel lapho so ikona ukuqubuka lokho okusho ukuthi iziqu zakho zoboya khona into ezingayikhipha okuvaleleke ngaphakathi, okay? So ukujuluka even if bujima kungenzeka ukuthi uvele ube ne rash. So shesha ke wena ngoba uyazazi ukuthi uma kade ujima uyaqubuka or uyalunywa ithi uma kade ujima wenze sure ukuthi uyageza immediately. Nakhona uma ugeza basobho ugeza ngamanzi ashisayo kakhulu mamlady D ngoba amanzi ashisayo vele nawo uzokwenza isikhumba sakho evaporate asiya add futhi ukuthi ugcine wena usulunywa. That is why abanye uthi kade geza avela lunywa kakhulu manje kade geza bheka amanzi kade ugeza ngawangashisi abentukuntuku. But also amanzi afani mamlady D ngendawo amanye amanzi ane chlorine more ngoba siyazi vele amanzi wethu afake chlorine, okay, kuyi chemical nako lokho kungakwenza futhi ukuthi uma kade ugeza amanzi akulume. Basobho insipho ogeza ngayo uma kade ugeza ngoba na insipho if kukuthi nama chemical strong insipho ogeza ngayo nako lokho kuzokwenza ukuthi isikhumba sakho kuphuma amafutha lawa akuprotectile. Kwaphuma lo mafutha amanzi asiyaziphumela esikhumbeni sakho suyaqala futhi suba dry so uyalunywa futhi.